ukuthi ngwala enkandla. Ngeke usho ukuthi ukhulele Orange Farm. Ubhuti waseGoli. Hayi kusazoshuba ngempela. Esakhona ngqo overload. Ukhona uSikhenqe. Ikhona manager yoMaskandi. Yeah. Last bond, sithatha last bond manje. Asazi noma ready ni last bond emva kwalokho kungena uSikhenqe. Asengifuna uqoma eduze. Hayibo. No bayayaza uyishaye mfethu. Asengifuna uqoma eduze. Waza last bond ushama so ready. Iyangulala indlala we. Isola lami iyangulala indlala we. Umuntu wami uhlala kuwe. Asengifuna uqoma eduze. Njengamanje kuzongena ulast born. Ningahambi. Kusazoshuba. Last born. Likhona iqhube lihle. Awu madoda. Usaka le ntombi. Zisazokhala. Khona la endaweni ngikhona ke insizwa njengamanje Umqhele insizwa yakhona la eNkandla ezositshela ukuthi yona ngabe ke esiphatheleni osuku namhlanje Nhlaka ngiyazi ke Umqhele manje mfethu inigerian laseNkandla uyaphila bhuti wami. Ngiyaphila njani sisi wami? Athi kubingelele sikomukele ku Select Africa TV. Cha ngiyabingelela nami obingelelayo uNhlakanipho. Wakashezi kahle kahle sibonga. Yebo kuningi lokushintshile kahle kahle so owaziwa ke ngelikaMqhele njengamanje ukade yaziwa ngelika MC Nhlaka umfana wakhona ke la eNkandla eMahlatha Amnyama bathi iqaba laseNkandla ingwenye ehlonipha uMabizo Sabela inqopha umlando oqobolwayo cha ngiyabingelela nami ngiyanibingelela ku Select Africa TV. Mfethu usiphatheleni namhlanje engomeni nanokuthi ke njengeciko lendawo kusho ukuthini ukuba khona kwakho la. Kuyintokozo enkulu ukuthi kuthi emakwenziwa into efana nalena endaweni yangakithi basikhumbula basimema. Ngizothanda nje ukubonga abantu abafana ngithanda ukubonga abantu abafana noSisi uHalala ngithanda ukubonga abantu abafana noBaba uMsholozi ngokuhlela nje into enhle kanjena abese besikhumbula nobhuti uMhlolo bese besikhumbula ukuthi into efana nalena besibize njengabantu bendawo ukuthi izovela ngakithi ngoba sabantu abahambayo wesiningi siyahamba kakhulu ngomsebenzi wethu siwenze ngaphandle uthola ukubonakala ngasekhaya so makutholakala ithuba ngisho thola lincane kangakanani nokuthi sizovela ngasekhaya kusho likhulu kuthina so kuyinto enhle kakhulu nje lekuthina uthi unyaka uqala soqale ngale ndlela siyabonga nje kakhulu. Ngiyazi ke sidinana nawe Umqhele uzo introduce ingane zakho ila 20 njengoba namhlanje ke yini ke awusiphathele yona uthi umphakathi waseNkandla. Engingakusho nje ngikuphethe ilento engaziwa ngayo Nkosi yami ingoma. Into engiphathele nje abantu bangakithi ingoma ngoba ngisho ukuthi into ebalekile ukuthi ngizoletha umsebenzi engiwenzayo ukuthi bewubone ukuthi lo muntu ngoba ehamba kangaka ehamba amazwe ehambe perform wenzani ngempela ebantwini. Phela ke okunye engakuveza ukuthi abantu ngami banalento ukuthi angenzi uMaskandi kodwa ngidabuka la eNkandla ekhaya kaMaskandi ngoba uzokhumbula ukuthi even obaphuza ushukela bala eNkandla. So into yenzakalayo ukuthi ke ngiletha lo hlobo lwami lomculo ngizama ukulifaka ebantwini bangakithi ukuthi baliqonde bali-understand abese bengeseka phezulu kwalokho be-understand into engiyenzayo bese bengeseka ngoba mozobuka the likes of Zulu abantu esisebenza nabo ukuthi basekwa kanjani ngakuba baphuma emakhaya nabo ngifisa ukuthi nabantu bangakithi eNkandla babe nalomqondo walento esiyenzayo beyiqonde ukuthi iyinto esiphila ngayo iyinto esiyithandayo iyikhono okumele futhi baleseke bese belithakasela. 2024 silindeleni kuQhele. Kukhulu kakhulu abazokulendela abantu kumqhele uzokhumbula ukuthi ngiqeda khipha iEP lapha nengoma ezo7 engiyibiza ukuthi igabi EP ngoba ngisuke ngibagabisela ngibagabisela ke nje ngoba uyeza umsebenzi ikhona ingoma nje engizenzayo kukhona engiqeda kuyenza nje noXolo eStallion featuring uNavigate umfoka Gcwenza izophuma nje very soon ngizoyidedela ithi ngabe ngiyampost umuntu wami inkinga ke into enani ayilungi. Ngabe uyamposta umuntu wakhe inkinga ke manje into nayo ayilungi mhlawumbe ke sesiphetha Nhlaka umlayezo wakho nje kubantu abakusupportile ngonyaka odlule uzuphele soqalile unyaka singakuboshela isikhathi siyazi ukuthi usoshaya into zakhe stage. Yebo ngiyabonga kakhulu cha umyalezo nje uyikho ukuthi abantu sibonga uthando into ebalekile kakhulu sibonga uthando labantu indlela abasithanda ngayo indlela abasiphakamela ngayo uma kunento esibanikeza yona sibanqanqeke futhi ukuthi bengadikibali beqhubeke umsebenzi mabethola ithuba bewudlulisele nakwabanye abantu ukuze wande usabalale kahle kahle yebo beyiqhenye ngento yangakubo yilokho nje ngakudlulisa kakhulu. Ungayakazi ke ongayindawo ngiyakuthembisa ukuthi ke khona ngenetsizwa uThapsani uHora lenjabulo usazokupha namagosa engoma ahlukahlukene mina ke nawe asibonane ngesikhathi esilandelayo danko siyabonga.
Select Africa TV njengoba ngishilo ke ngandza kwethu ukuthi sisenkandla kodwa kwadunusa kwesakanxumalala isigodi la sibizwe khona former president of South Africa ubaba uNxumalala. Sibonile ke zenzeka izinto kumnandi afika amagoso yashawa ingoma kanti ke naye uNxumalala ube khona naye bekhona futhi kanye nonkosikazi wakhe umama uMakhumalo nabanye khoniphumele umphakathi kanti ke kuzothi ke futhi ke nama artists endawo nawo abekhona njengoba ibonela ke inkombi zabantu sigcwele kumnandi ke ngendlela emangalisayo okwakho nje ukuthi uhlale uqhubeke ubone ukuthi ke ngabe ikuphi okunye kwenzakala aphinde ngibalule nje ukuthi nenkosi yesizwe sakwaNxumalala nayo ibikhona kule ndawo kanti ke futhi siphinde sikhulume nabanye abakhona siza ukuthi bona ngabe ke lolu daba balibona kanjani. Kuthokozile ke bukelo Select Africa TV ngishilo ukuthi ke njengoba ke sikwaNxumalala uNxumalala ke sinayo ke inkosi yesizwe sakwaNxumalala phakathi kwethu ngalesikhathi Nxumalala siyabingelela futhi siyakhuleka kuwe Nkosi yami Maphume Phethe siyabonga nje ukuthi usiphe ithuba Select Africa TV nesikhathi sakho mhlambe ke asikubingelele siphinde sikwamukele. Nami ngiyabingelela ngiyanimukela la endaweni ekuthiwa Nxumalala. Mhlawumbe ke Nxumalala njengoba ke sisengomeni kuqala unyaka ngabe isho ukuthini ukuba kwengoma endaweni yakho? Ingoma phela ihlanganisa abantu kuphela nalokhu kuloka abantu endaweni. Kube kuhle bebejabula bayiqoqa abantu bebe into eyodwa abantu. Ngabe ke ike yama iminyaka ngenxa ye COVID ngabe ke kube kanjani isimo ngabe amagosa bese give up kwenzakaleni? Ngiyacabanga ukugive up ngoba abonakala namhlanje amagoso onke nje abonakala. Ababaningi kakhulu abantu abonakala namhlanje. Mhlawumbe ke mangakhuluma nawo nje azobukela njengamanje ukuthi cha ingoma yakwaNxumalala isibuyile ungathini kuwo nathi camera? Hayi no ngithi abantu ababuye iyaqhubeka ingoma kulonyaka nekuzoba inkulu kakhulu bayiqhubeka ingoma. Indaba ezithe siyabonga abantu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu yona ke inkosi uNxumalala yesizwe sakhona la kwaNxumalala la impela ke ezoshaya khona amagosa khona kanti ke kuzobe khona ka futhi ke nama artists amaningi azobeke eshiyelana inkundla kodwa ke kwakho nje ukuthi uhlale lapho sizokulethela nokunye okwenzakalayo. Sholozi siyabonga. Ngiyabonga usukule.